Ngenxa zebala lami ungibiza ngamagama ungikubisa. Nami ngumuntu siyafana nje ungihlupha ungihlukumeza. Ngenxa zebala lami ungibiza ngamagama ungikubisa. Ngathi ke wena wazi. Amakhulu, ndodla enkulu ngiyakhuleka amakhosi. Ngiyakhuleka bomkhulu. Makhosi amakhulu ngiyakhulekela ke endlonto ngiyakhulekela nina ishingishane ngiyakhulekela kini bomavula kuvaliwe. Ngithe makhosi amakhulu ngiyakhuleka amakhosi ngiyakhuleka kini bodlamini bolokothwayo bondla ngamandla okulamandebele. Nina beqina ligadanya into ebenza ndindili bathi uxama kahle wakwesethu. Udliwe eSwazini la bembuka khona amabala bethi nakati yenkomo ngiyakhulekela ke bentungwa makhosi. Makhosi amakhulu babingelele emapholoba. Sanibona, siyakhuleka. Sifisa konke okuhle. Siyakhuleka emakhosini. Yithi siphuma lapha eNdwedwe kodwa bomkhulu. Ngogcine ngifikile ngiqondanisa nokuthi ngisekuni. Waphatha amafoni? Hey, hayi. Makhosi. Yavela. Makhosi amakhulu siyaba. Yebo. Yini enye ifuna amapholoba? Ayi ngicela umsebenzi wami uqhubekele phambili ube muhle ngithandeke ngifikeleke. Ngicela nemali. Ngithathe la ikhuluma. Nemali izinto zami zonke ihambe kahle. Nomama uyagula. Noma uhlala ngokugula ngicela ukuthi nimphephise asinde. Ngicela ukuyimela. Makhosi. Makhosi bathi ingane la ekhaya khona. Ngiyabonga futhi ngiyimisele ngokukhulisa umsebenzi wababa. Inhlanhla nje engiyidingayo nami ngikwazi ukuyimela. Makhosi. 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 Cha ke babukeli nawe ekhaya nami ke la kusekhaya lami elikhulu umsamo wami nje ke lo wokugcina engifisayo ukuthi ke ngikudlule lokhu akungeni noma ngabe ubani la kungena kuphela lo othi hayi ke mina sengidelile mina ngisafuni mina hayi angisafuni hayi kuba njalo ngoba masethe nje akasafuni mawusuthe awusafuni kuba njalo la nami futhi ngiyaye ngiwatshele lamadoda hayi akawake angilekelele enze njengoba ngisuke ngicela noma ngabe kuthiwa ubani uyakukweleta akakukhokheli hayi ubuye uze la ngizomtshela hayi nangu ubani ukweleta ubani akasakhokhi ngeke mani lishone la kusasa engayibuyisile imali ngikhona ngila kuseNewcastle la kusosizweni la kusesigodlweni la esikhulu ngempela sami sokugcina nami ngiyayihlonipha mangabe ngizoza la angizi nje sinoma kanjani ngithi ke babukele emakhaya hayi salute ngiyanithanda nonke umhlaba wonke enhla nasezantsi nabo bonke abafisa okuhle ngicela bakuthole namhlanje njengoba ngiphakamisa izandla nje ngikule ndawo ngithi makhosi amakhulu makhulu. Siphinde sibingelele ngani zakwethu kuphi naku play khona leli phimbo leSiyaviva TV1 elami ngingu MC Pholobas umfana wase NDW no Divorce Woman. Sisendaweni ke engangeni nombani la esigodlweni esikhulu kwaMngcwabo uyahlehla. Sibonga uNkulunkulu ukuthi asiphe isibindi sokuthi ngelinye ilanga sikwazi ukuthamela nokulalela sikwazi futhi nokubona injulo ezifana nalesi. Hleze sizwa abantu bekhuluma besho angikaze ngayizwa into enje kulaba abaseke besho angisho kabi kepha namhlanje ngifunde likhulu. Dokotela omkhulu ukusilandisa kafishane uNkulunkulu uyamupha umuntu into bese ibukela phansi. Omunye ethi ngiyolinda ukukhuluma izwe ezulwini ukuze ngikwazi ukuyisebenzisa lento. Wena isibindi esingaka wasithatha ngoba uthi ungene esangweni lokuqala la ngoba amasango sengibonile mathathu. Elokuqala kube lesibili bese kube lenjula. Wasithatha isibindi esingaka baba? Msakazi nabalaleli bonke emakhaya hey nami mangingakutshela injula hey kwakunzima mina ke futhi ngafika ngangakwazi ngisho ukukhuluma ulimi elalikhulunywa la engangikhona kwangiphoqa nje ukuthi ngicabanga ukuthi ngahlala izinsuku ukuthi angithi zaba zabantathu kuya kwezine Nami besangincengisa nje, besangincindisa ukuthi ulimi sigcine sizwana. Kodwa ke nami ngagcina nami sengibona ukuthi hayi akusenandaba, sekungamane kwenze okwenzekayo, sekungavela okuvelayo. Ngawathokozela ke lamathi, hayi ngiyawathokozela Pholoba, ngiyathokozela bhuti, ngiyathokozela mbukele ekhaya, ngiyathokozela, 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 ngiyathokozela. Dokotela, kunento engiyibuzayo ngizosheshe ngiqede ngoba hayi akumiwa la ngani zakwethu, khona into eshoyo ukuthi ume kwenye indawo manje. Ngifisa ukuthola ukuthi hlasimbe usuku nenhlanhla kakhulu umuzwe waze wezwe iphimbo, cause wonke umuntu uyakwazi ukulizwa noma inhlanhla kwayona leyo. Kuyinhlanhla njengoba ngisho nje ukuthi mina kwangithatha izinsuku ezintathu kuya kwezine ukuzwa iphimbo labo nokul-understand ukuthi ukulizwa nje kuwumusa, kuwumusa ngoba mangabe ufike la, mangabe kwenzekile ngathi nawoza la sihlale la, bese nayi ngena nje phuma hamba, ngisebenze nje lamagama ayasetshenziswe mhlambe, kodwa ngeke ngisho ukuthi kuphi. Omunye kuyaye angakholwa ukuthi hawu akasangigcabi nje nokungigcaba, akasangikhothisa ngoba izwi nje lilodwa, izwi nje lilodwa, nawe uyayuzwa ukuthi hayi yini lengizwayo, yini lengizwayo manje. Futhi ke Pholoba akungikusele nje lijikayo, uyabona nje. Ngiyaxolisa babukele emakhaya, ngiyaxolisa mbukele ekhaya. Mapholoba ubani nje owakwazwana naye akangenza kahle wakubalekela. Ey, all right, all right. South Africa. Hey, bengithi ngifuna ukuthi simbize la manje, ifoni uyiphethe, bengithi uzokushayela nje manje, asho ukuthi hayi Mapholoba, hayi buye ekhaya. Kodwa ke manje ngokuhlonipha, hayi asimxolele Nkosi yami, ngokuhlonipha ila ukhona, hayi asiphakamise izandla. Kodwa nje ukubane kuthiwa ngiyafisa ukuthi kwesimgwebe nje kancane, besomgweba nje ukuthi hayi bengizobatshela abake bangimemezele yena ukuthi hayi bo akenzanga kahle la kaMapholoba. Ah bafana bakithi, nginiyekisa ukuthi nganishiya nginithanda, cishe ngasho. Dokotela, siphethe ukuthi asikhumbuze abantu inombolo zakho baba, akukhona la kudlalwa khona la. Inombolo ke namhlanje Mapholoba ngiyafisa ukuthi sithi +27 73 219 664, +27 73 219 664. Bese ngibonga kakhulu kunosisi olaphana eSwazini, alright ngeke ngilibize igama lakhe, ngithi sisi wami uNkulunkulu akubusise. Ngithi kunosisi futhi ula eMnambithi, uGugunene, Gugunene ntombazane, uNkulunkulu akubusise, akusikelele futhi akufihle kuzo zonke into evunguzayo ezweni, akusize nje kakhulu. Bese nginaphesheya kwezilwandle. MC, uyazi ukuthi kuleli viki eliphelile kunomuntu ongifonelile ephesheya kwezilwandle, uthe ungwaka Dlamini owakini, wathi ungwakithi, ngithi hawu uDlamini phesheya, wathi yebo nguDlamini. Ngathi ubizwa kanjani uDlamini? Wathi hayi phesheya bathi Damini. Hayi bakithi sesingodamini. Awusuka nawe sesizokubiza kanjalo Damini lapho phesheya kwelwandle mfowethu. Kodwa uzothi na ufika nje la kwelakithi usazobuyela umthatha uDlamini, Damini lapho. Ngithi hayi bhuti ngisekhona. Dokotela omkhulu, ngani zakwethu, nginikezwe ithuba lokuthi ngisho into ngangayisho futhi ngeke ngiyisho, kodwa ngifisa ukusho ukuthi hayi ngineshow, ngibonile ukuthi ngiyathandwa la ngaphakathi. Isho ningafika nina nifuna ukuzoshela, ngibona umbuzo ukuthi ngoba niyeka nifuna ukusho lani nina. Sibonga kakhulu dokotela. Siyabonga, siyabonga. Siyaviva awuboni kumnandi, siyaviva no MC Pholobas, siyaviva awubeke kumnandi, siyaviva no MC Pholobas, siyaviva buka kumnandi, siyaviva no MC Pholoba. Andi